lonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami impunga yesintu, umlekeleli umfokambanjwa. Namuhla bafowethu ngiphethe isihloko esinzima kakhulu. Nengazi ukuthi sizofika kanjani kwabaningi. Kodwa kubalekile ukuthi bafowethu ngisikhulume lesihloko ngoba la kwimpunga yesintu TV yila sifundisana khona izinto ezithinta isintu nezinto eziyimthetho yesintu. Ukuze sithi makuphela izinsuku zokuphila sihamba siya kwelamathongo, sifike kwelamathongo, amathongo asamukele angasijezisi ngoba uma engeke asamukele lokho kokwenza ukuthi isizukulwane sethu sihlupheke kakhulu ngoba thina sobe sizobuya sizosembatha. Namuhla bafowethu ngifuna ukukhuluma ngedlalubi. Ukuthi liyini idlalubi? Ngilobile nasencwadini yami esihloko sithi amava ahlabahlosile. Ngiyazi ukuthi uma ngiyikhuluma lento mhlawumbe abantu abaningi abazoyizwa kahle. Kodwa vele phela kunjalo. Uma umuntu enethumba ligcwele ubovu, kuke kufika umuntu alichambuse lelo thumba amkhame. Athi memkhama kube kuhlungu kakhulu akhale aze kwesinye isikhathi afikelwe inzondo yokuzonda lo muntu lo omkhamayo. Kodwa buthi ubovu mase kuphumile ithumba liyasala manje liphole ngoba isiphumile lento kuyiyona kade imhlupha ngaphakathi, lento kade iwubovu. Kanjalo nomuye kadokotela. Uthi mawufika kadokotela, udokotela ufika kufaka umjovo kube kuhlungu kakhulu ukhale. Uzumzondo udokotela ukuthi yazi yabuhlungu into angenza yona. Kodwa ekugcineni balobo buhlungu kuba ukuphila. Yingakho ke namuhla ngifuna nje ukuthi ngikhulume ngedlalubi. Idlalubi bafowethu liyinto esabalele kakhulu. Kukhona abantu othola ukuthi benza izinto ekugcineni umphumela wazo bangazi ukuthi lezi zinto lezi esizenzayo azilungile ethongweni. Kukhona umuntu othola ukuthi uphakela abazali bakhe idlalubi. Uthola ukuthi uphakela abazali bakhe into engafanele ukuthi abaphakele yona. Kunabantu othola ukuthi bayasebenza imisebenzi. Uma esebenza lo muntu uthola ukuthi wathi ngenkathi yakoqashwa umuntu ekwakufanele ukuthi amqashe wathi ngaphambi kokuba ngiqashe okanye ngaphambi kokuba ngikukhuphule esikhundleni asambe siyokwembatha. Ngamafuphi kuzofanele ukuthi siqale silale kuqala bese ngikunika umsebenzi. Wabe wena usuthatha inyama yomlenze wamnikeza yena wabe yena seqasha ngokumnika inyama yomlenze. Leyo mali yonke ozoyithola lapho uma uzoyiphakela izingane zakho yidlalubi lelo. Uma uzoyiphakela abazali bakho ubadlisa idlalubi, ubadlisa into engahlambulukile. Ngisho ethongweni leyo nto ayihlambulukile. Awukwazi ukwembatha nomuntu ngoba naku ukuthi ufuna umsebenzi. Leyo nto iwukungcola ethongweni, iyamanyala leyo nto ethongweni. Uma kuukuthi wenza into efana naleyo, kusuke kufanele ukuthi uzisukumele wena. Ucela into ethelele ethongweni, ucela into ethelele ebazalini bakho nakuba singazi ukuthi bokwazi yini ukuthi baxolele. Ngoba ayikho bafethu into ebaluleke njenganokuthi ethongweni ungayenzi into ewukungcola. Ngiyazi ukuthi njengangikhuluma lento abantu abaningi abayizwa kahle. Ngoba lento bafethu ayidalelwanga ukuthi ugwaze ngayo. Kodwa kwadalela ukuthi wena njenganomuntu wesifazane noma wena njenganomuntu wesilisa ngoba nabantu besilisa bayayenza leyo nto. Uthola ukuthi umuntu wesilisa naye uzokwembatha nowesifazane othile ngaphambi kokuba nikeze umsebenzi. Leyo nto iwukungcola okukhulu ethongweni. Usuke uzidalela nje amanzi amnyama mokuthi wena wenza into efana naleyo. Uyohluphekisa isizukulwane sakho ngoba imindeni yakini iyokubuza ukuthi le mali okade wawuyithola kanjani le mali. Uma usuyitholile leyo mali kungani ungazange uyidle wedwa? Leyo mali imali kusuke kufanele ukuthi uyidle wedwa ngoba isuke imali engcolile kakhulu. Hayi ngingageqa amagula. Mafuna ukufunda kabanzi ikhona incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile. Thina ke asibhaleli ukuthi mhlambe sizobhala izinto ezizovuna abantu kuphela, sibhala izinto eziyisiminya ezizokwenza ukuthi abantu bakwazi ukuthi bahlangabezane nezinto ekuyizona baphinde futhi bakwazi ukuthi bangene kwelamathongo. Ngoba masizokhuluma izinto eziyize lokho kobe kufana nokuthi abantu sibafaka ehlathini, abantu siyababulala
Shimane,